It's time to sound. Ulove wami. Zangitshela umama kusasa ngiyakushada. Ulove wami. It's time to sound. Zangitshela umama kusasa ngiyakushada. Baby, ungowami, ungowami. Baby, ungowami, kusasa ngiyakushada. Baby, ungowami, dali ungowami, dali ungowami, kusasa ngiyakushada. Isithando sami, cela uhlale ukwazi ukuthi ngiyakuthanda futhi kusasa simisele ngokukushada. That's why ngizotshela umama. Mfowethu uyokukhamisa la. Shelo moyisi babahle endlini mfethu. Ngicabanga ukuthi sengiphupha into ebheda kanjani mfethu. Yini uphupheni? Uhlushwe inyongo njalo hey. Yazi nkosi awuhlanganisa amajita lapho sibona ukuthi abekhona olayini esingabazana. Namhlanje. Manje uyadlala wena ngishaya ibhavu la mina kuyena. Angithintele mfana. Ngakuba kuhle. Ngizothola lezi zinto lezi. Hey. Ekuseni khambani. Nikuphi? Nenzani manje town? Ela fana Kuseni angishayise lapha ngo-12. Sure, sheshe majita. Hey. Hey, mfethu la. Friend. Wona wala. Sizinafika. Hey mfethu, Oliver ngibashiye etani kade busha. Namanje. Namanje mfethu, Oliver ngivele ngwabashiya-ke nawe uyazi ukuthi-ke uvele wagaxa ucingo nje mfethu wavele wafuna nami ngavele ngaphuthuma-ke mina. Ayikho le nto engizoyenza. Hawu mfethu kuyasho bengaqeda kanjani? Mina ngiphuthuma wena. Hawu mfethu i-life mfethu, i-life imnandi. Oh, Enjoy i-life, ayikho into esingayi-enjoy. futhi sibekhona nezingane. Ha! Ah, uboluva. Zithe ngiyakutshela mfethu, Abantu bamba zonke ingwenya la. sokwenza njani ndoda? Uphi leyo? Usageza lo. Hey! Wena uhlala ugeza njalo kuma-period yini? Mfana kamama lo. Hayi. Geza manje namanje. Phela abafana abakhula ngamayogathi lapho ngathi ngabo. Ama-noodles mfethu. Ubuye nawe. Lo geze ngo-10 kuku-12. Awuzinja kamjebuli. Wola boy. Khupha. Wola. Lo geze ngo-10 kuku-12. Ey na kodwa nawe likugeza njalo. Edlala majita aniyokudlala yazi mfethu eish. Kulambekile bafethu ngicabanga ukuthi sithi jiya sibone ukuthi Uqonda ukuthi wena mfowethu kumele sibambe mfethu kumele sincinze imoto mfowethu. Hawu ndoda mfowethu nawe uyazi mfowethu. Uyabona uma ubize mina uthinte nokuqala nokugcina mfowethu soyibamba nini. kwamanje singayifaka kwamanje. Singaphelele sinje. Singaphelele kodwa mfowethu ane all over ngibashiye etani kuyasha. Asiyifaka kwamanje sibane sibane bafethu. Njengokumisa kwayo lo. Hawu mfowethu. Izinhlelo baba ngithengiswa ngumama engithengisela intombi. Umuntu wami kuhamba kanjani angisakwazi mfethu. Uqondile. Yesu wahlala bra wami. Awu ngikhona nje kule makasana yabo. Ye ngiyakuzwa mfethu. Hey mfethu unazi izitori mfethu kangako. Kuthiwa Hey Oliver bakhuluma ngayo mfethu apha sasakuqonda ukuthi udlalela yiphi team manje. awu mfethu sase kangaka. No mfethu ngizwile mfethu ngalo mjida mfethu ngabe into kumanje ngibavula yini wakho ukuthi udlala ngani udlala kanjani nje? Awu ngikhona madoda ngixegile nje sase kangaka lo shit. Hawu wena mfethu isahluko sasiphakamisile angangigcwele ngolayini wakho ukuthi ngimashane. Hayi ngisazovela nje. Cha kumele ukushayise ushaya ijump mfethu lapha kuloba mfethu. Ebezoringa nawe. Because mfethu wena manje abasaqondi ungathi manje uyixoku yabo. Ngathi uzoxabanisa i-team. Ngizenzile madoda ngaqhamuka wena. Hey, Liwa. Hamba kahle. Sure. Lalela, kunesipani esiphumile. Kunebhaya. Elidinga iy'moto eziwu-3. Ya, ngokukhulu ukushesha. I-Etios, Sprinter ne-Mercedes. Uyakwazi ukuyishaya leyo mpahla? Asikaze sakudisappointa, khululeka. Alright, angisheshe. Isingishesha kakhulu. Sharp, eh? Sure. Jimbosi, Shesha mfethu. Ugqonqa lo ufunayo uthi ufuna iy'moto eziwu-3, i-Etios, i-Rounder ne-Mercedes. Uyacabanga i-Mercedes fethu la elokishini? Mfethu. Mercedes phakathi. Lezi nkari soyikhulethwa nini? Lingakashoni ilanga. Khona namhlanje. Lingakashoni ilanga. Yes. Cha bafethu, into ezohlula lapha. Lezi imoto asiyikoleka zonke. Simashisa. Asiyifakeni kusho ukuthi asina choice, yabo. Asicole ngabo lo. Nabangani bami kuhlale kumnandi, nabangani bami laba. Bamba. Phuma. Shit. Abangani simhlaba kuze nguse nabangani bami. Ayikusema out, hayi mina mfethu, ithi ngimashe ngala endabukweni majidi, yabo, izocheckana scheme. Akusebo lo. Angempela majidi, akusasa. Shazuki. Yo, siqale ngayo. Nabangani, nabangani bami simhlaba kuze nguse. I feel like I'm the baddest. All my friends are greatest. We G-O-A-T niggas and we good to get it. With abangani vele. Sidlula we push up under nabo girl, we get it. We partying till the sun goes down, us not down the weather. How you go feel when I pull up with the seven twice? The upside keep us making clears, vele sikuze. Ayisipani majidi, ayishayi. Ayiphusiwe ke bafethu, ngithini lapho? Hey ndoda mfethu, yazi lo mjidi uzojabula, for sure uzojabula kakhulu. Wena ungazimeleli kangaka bafethu. Uphakama kancane la. Sekungilimazele umuntu empomkanani mjidi. Uqaleseni uqaleseni. Lezi moto kumele zihambise. Yabona futhi lo mshini lo. Ebuyolala ngaphansi. Nje. Kahleni bafethu, kahleni bafethu. Hey, check, check, check. Ufuna malini? Hey, four, four, Ufuna malini bafethu? Usek wena. Usek wena.